Udinga usizo ngezindleko zokwelashwa usefinyelela ku-R700,000 wamarandi umculo wokholo uSolimo Hulo ngokwesitatimende somndeni esikhishwe inkampani yabameli NB Makhanya Attorneys. uSolimo Hulo uhlaselwe isifo sohlanga uthe ucule eBotswana. Lesi sifo siye sathikameza nokusebenza kwezinye izicubu zomzimba. uSolungu Solomon Mojalifa Molekane oneminyaka engu-64 wazakhela udumo ngokucula adlubhe umfaniswano wamadoda ibandla iZCC. Uye waphuthunyiswa esibhedlela ngoba ubedinga usizo lempilo. Kwatholakala ukuthi-ke kufanele ehlinzwe ikhanda. Kufele ukuthi-ke ubuyisele kuleli kuze azokwelashwa ngapha, kanti umndeni wakhe uveza ukuthi izindleko ukuhlanganisa ukumhlinza ikhanda ukuze alulame sezifinyelela ku-R700,000 wamarandi. Lo mculo wamanono athi Jesu Bamitsa Tsotsi Moruti Nthapele Kilahlile Bokinza namanye-ke abazokhipha i-albhamu ngoSeptemba 14. Umndeni ucela imithandazo neminikelo kubalandeli abaholi bomphakathi nabo-ke bonke abathanda ukusiza lo mculo. Ufisa-ke abafisa ukunikela nabafaka imali kwi-akhawunti yase-FNB ethi-ke Radepike Mapora Business Enterprise. I-account number yakhona ithi 62 4023 5030 62 4023 5030. Thinga ibize kahle futhi-ke ithi 62 4023 5030 62 4023 5030. babhale-ke ukuthi i-donation ngaza kwethi-ke abamaholo bathembisa ukuthi-ke bazolokhu bewazisa umphakathi ngesimo salo mculo ezinkundleni zakhe zokuxhumana, njengoba-ke bekuyindlela abayisebenzisa ukuxhumana-ke nabantu. Izikhona ezihamba phambili kwey'ngane zakwethu-ke nasibheke khona udouble thinta-ke inkakho yomculo lapha nokholo uSolimo Hulo ukuthi-ke izindleko zakhe zokumele lapha sezifinyelela ezingeni elikhulu kakhulu lemali okungu-R700,000 wamarandi. Ngakho kumndeni unxusa umphakathi kanjalo-ke nabathandi bomculo wonkana ukuthi bakhona ukuthi bamelekelele ukuze kuphunguke izindleko njalo ngokubambisana nabalandeli. Ngaza kwethu-ke izona indaba ezihamba phambili. Ungakhohlwa ukulandela Facebook @Radio Inkezo. Mina ngumveze kwesengiphuma njena nombosuku lomnandi ngithanda khona.